Mm, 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 mm. Ngase ngayisula ngokufa. I wonder yena uyoventa nini imkhuba yakhe. Athi ngisama ukubamba umoya angasabuye. Flo, awuzwa emadlebeni, ingakho ngizomemeza. Ngifuna futhi ukukhumbuza ngoSne ngoba une-memory loss. uSne uyihlongandlebe babakhe. Awukahle Macele, ngisakhuluma noFlo. Ngempela ke Flo, ake uphakame uzibonakalise because the same Sne engizomceba uyena engizobe ngicela ama-advice kuyena. Oh, asho ngani? Fleur, umamkhulu Lauren, ngiyabonga usiphethe kahle because konke nje ku-right. Thank you. Ngiyabonga ngokufika kweni meeting. I called this meeting because ngiyazi ukuthi kuyabanjiswana emndenini and ngifuna sibe right. So automatically kumele nginike omunye wenu ithuba lokuba umamkhulu. Mayen, would you take the honor?